Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Nguthuthunga Khumalo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uyingane zakwethu, umsakazo Ukhozi FM ozemipho zimdola biyela uthukuthelwe uyaveva ngenxa yozakwabo ummise kabi lapha adayisela khona enkabeni yethu kuzimdolo usakazo uhlala phakathi nezitsolo ukuhlanganyela kanje noKingsfish idangi 12-3. Uthe lapho ke edayisa khona kunentombazane emxhaphazayo. Uchaze ngalolu daba uzimdola uthe uqala ukusebenzela kuleli bhilidi nyakenye futhi wafica besifazane bezichathela nje abantu. Akazi ukuthi ke babechatha benzani. Wafike kwazidayisela izinto ezahlukahlukene, waqala ngamaphinifa namaduku, wenza nesalon, wenza nazo zonke izinto ezingamakhamba ahlukahlukene. Uthe wathi ke bona umakhelane nabo sebadayisa izinto ezifana nezidayisa uyena uzimdolo. Uchaza ukuthi akanayo inkinga yena nokudayisa izinto akazidayisayo. Inkinga ukuthi ke bakhangisa ngamavidiyo akhe, bahlangabeza amakhasimende akhe emaliftini. Bathi ke yikhona kwazimdola lana babize ngozimdola bathatha amakhasimende akhe. Uthe ke ukubu kakhulu ukuthi izibangi zakhe kunezinto abangazidayisa. Umuntu uyafika ukuthi unenkinga yezinto, bamnika into yabo bathi nansi, babuye ke banqaba ukubabuyisela abantu imali yabo. Abantu bangabothenga izinto ongazona. Inkinga lana kwazimdola yikwa UKM. Uma ungamboni UKM akusikho UKM kwazimdola. Uthe akazi ukuthi yini inkinga laba bantu besifazane abambangisa ebhizinisini. Uchaza ukuthi wazama ukukhuluma naye lo sisi ekuqaleni, wasethi ke uzombeka kwabaphethe ebuilding, wavele wagijima kuqala wampimpa kuqala eqamba manga. Uthe wabikela abaphathi ukuthi ke kunowesifazane omphuca amakhasimende akhe awalande emaliftini. Uthe ke akusawayo ukuthi uzosuka eshaya le ntombazane ngoba yena uyawagxoba amantombazane angeza bese khalela amasonga asigonyela. Uthe ke uzoboshwa khona maduze uzosekuthiwa ke usezikhindini. Ucela abantu ukuba ke bamkhulekise ngoba usekhathele ukukhuluma into eyodwa nembangi yakhe. Ingane zakwethu izona ke indaba esinilethela zona namhlanje ezihamba phambili ezithinta intokazi uzemipho zimdola umfoka biyela, intokazi akwabiyela laphana ke emaweni nebhizinisi laphana ke endaweni eseThekwini. Ngakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba, hlala comment section ke ngizwe ukuthi lithina lwakho ngalolu daba. Nayi ividiyo zimdola ezichazela kabanzi malona nalolu daba. Sanibonani umamkhulu. Guys, ngisacela ngithanda siseni ngoba ngiyabona ukuthi nje ngizoya ejele for into engayazi. Ngijangazi noma ngizothi ngizobulala umuntu noma ngizokwenzani. Guys, nginenkinga ngihlusho umakhelwane la e-UKM la. Yakathi ngifika la last year ngithola ioffice kule building. Lamantombazana kamakhelwane ayechathela abantu lapha, ngazane emshini ayachathana enzani. Mina ngafike ngayidayisela izinto ezehlukahlukene lana. Ngaqala ngamaphinifa, amaduku, ngeza ngesaluni, ngeza ngezinto zonke lezi eziherbal engiyidayisayo ezahlukahlukene. Ngithe ngibona kwamakhelwane sebedayisa the same thing engiyidayisayo. Akunayo inkinga yalokho mina, yabo, ukuthi badayisa izinto ezifanayo nalezi engiyidayisayo. Inkinga ukuthi manje ba-advertise ngamavidiyo ami, bahlangabeza ama-customer ami emaliftini bethi ikhona kwazimdola, bayibize ngozimdola, bathatha ama-customer ami. West part khona izinto abangayidayisi kulezi engiyidayisayo. Umuntu umethu uyafika ethi unenkinga yezinto, ufuna into ethile, bamnikeza into yabo engingayazi mina. Abuye umuntu esezothi wathenga into la nansi, babuya futhi banqabe futhi ukumrefunda izinto lezo umuntu asuke eyinakhuzile eyithengile. Manje inkinga lento le guys, kwazimdola ngoba ubone nje ise-UKM, nawo u-UKM phezulu nawo. Uma ungaboni lo UKM akusikhona UKM, angazi ukuthi ena yindaba, angazi like ngazama ukukhuluma naye lo sisekuqaleni, ngasho ngathi ngizoze ngimreport nala kwe-building. Wavele wagijima ungireport kuqala. Angazi mangithi ngiyafika ngizosho ukuthi nginenkinga lo sisi u-advertise ngamavidiyo ami, uthatha izinto usedayisa izinto engiyidayisayo. Kuningi nje
kuningi ubabamba abantu bami bese semaliftini. Inkinga ekhona ukuthi umnyango wakhe ufika kuqala kunowami, kodwa yena ukwa left uma ungena la office lami kwa left, yena mina ngikwa right, kuukuthi umnyango wakhe yena uphambili kunowami. Manje ama customer abuye senenkinga esebadayisela izinto ezwrong ongesizona lezi ezidayiswa yimina la, yabo. Jike lapho angawa refund. Ngiyacela, ingakho ngithi ngicela ningithandaziseni, angisiye nje umuntu ohlubuko umoya kalula, kodwa mina intombazane ngiyayishaya intombazane and ngizoboshwa very very soon. Nizozwa kuthiwa ngiseyikhindini very very soon ngoba sengikhathele ukukhuluma. Ngiyacela abantu abeze UKM, cela ufike ubone lo UKM lo phezulu. Uma ungawuboni lo UKM akusikhona kwazi imdola lapho. Ngiyacela please.